yambingelela lonke ngenye. Bonani balandeli emakhaya, Makhosi Mdlalose lenikhuluma naye bakithi. Ngokusebenza ke ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. Nkosi yami ningakhohlwa kanjalo ukuthi ni-subscribe ukuze njalo mangabe kukhona ivideo esithe sayiqopha izokwazi ukuthi phela bakithi ebesisheshe ifinyelela nakuwena. Baqalayo ukubona leli page lethu, ngicela ukuthi nje ngibamukele ngezandla nje ezivuliwe, ngithi abangene kuleli khaya bakithi bahlale phansi banethezeke ngenhloso yokufundisana okuningi empilweni nangokukamoya bakithi. Okay, namhlanje ke bakithi inke ngathi ke ake sizokhulumani ngomayelana nezithunywa bakithi, mayelana nokupha amandla izithunywa zakho ukuthi esikhathi esiningi kulele kuthina abantu besithunywa bakithi. Lonto isikhathi esiningi ilele kuthina ukuthi nene izithunywa zakho zibe namandla kangakanani. Kuba kuthina futhi mangabe izithunywa zakho kwesinye isikhathi sezingasenawo amandla kahle ukuthi azikwazi ukuthi zikusize noma ekukulweleni bakithi. Ngizokhuluma ngomkhuleko. Akukho okuningi engizokhuluma ngakho, kodwa ngizokhuluma ngomkhuleko bakithi ukuthi ake sikhulekeni. Ake sihlalele emkhulekweni, isona sikhathi lesi manje ekufuneka siqinise ngako umkhuleko. Nanoma ngabe futhi isikhathi esiningi mangabe ufuna izithunywa zakho zibe namandla, ufuna kanti ukhuleke. Angithi niyazi ukuthi enene amasosha mangabe ezoya empini ajima. Wena esakho isithunywa usijimisa nini? Ikuphi wena okwenzayo okunika amandla isithunywa sakho? Ikuphi okwenzayo? Ngoba phela wonke umuntu kuzabe namandla empi lezi izinto ezingakazi kamoya nezimpi ezingakazi zenyama esibhekene nazo. Kudinga ukuthi ujime, kudinga ukuthi ujimisa zona izithunywa zakho ukuze ezokwazi ukuthi zikulwele. Indlela yokuzijimisa zakho izithunywa ukukhuleka. Ngesikhathi wena ukhuleka, labantu bakho abakwembetho noma izithunywa zakho ezembethe ila ukwazi khona wena ukuzinikeza amandla. Ngoba phela bakithi ziningi izimpi esibhekene nazo. Kunezimpi zikamoya, kunezimpi zenyama. Siyazi ukuthi isikhathi esiningi izimpi zibanjwa lapha emoyeni. Kunabantu kwesinye isikhathi abasibambela izinhliziyo. Uyazi ukuthi kwesinye isikhathi umuntu ukubambela inhliziyo ngokusho ukuthi sibanibane engathi angangenzeke lokuthi engathi ngangawuqeda lo wamuzi, engathi ngangawakha lo wamuzi, engathi sibanibane la moto ingamnika inkinga. Bese uthola ukuthi kwesinye isikhathi lo muntu okubambela inhliziyo leziya lokubambela kwakhe inhliziyo wena lezo zinto bese ziyagqilaza ngoba ubophile manje ukubopha kwakhe ulwa nawe kodwa ngokukamoya. Leyo mpi isuke isiyimpi kamoya lento ngoba asikho isandla sithathile wahlanganisa umuntu othize washaya ngayo ukubambele ngenhliziyo. Leyo mpi sifana nempi kamoya. Uma wena ngokukamoya ungakhuleki, izinto eziningi zivamise ukushaya. Izitha zakho ziyakusongela zikubambele inhliziyo bese lezo zinto ezisuke zikubambele zona esinye isikhathi igcine sezifuna ukwenzeka ngezizathu sokuthi nawe ngokukamoya awukho strong. Uma ngabe ulula emoyeni, isithunywa sakho kakhulukazi naso asathola amandla amaningi. Akusizi ukuthi kwesinye isikhathi ube strong ngokwenyama kodwa emoyeni, ngoba izinto eziningi ziqala emoyeni, kodwa emoyeni uthola ukuthi wena ulula. Izinto eziningi zivamise ukushaya lapho bakithi. So namhlanje ngizokhuthaza abantu ukuthi izithunywa zethu ithini efunakala sizinika amandla. Khona ivideo engike ngayiqopha la ngicathe emavidweni abaningi la ngangikhuluma khona ngithi mina kwesinye isikhathi isithunywa sifana nengane encane. Wena okufunakala usikhulise size sibe yilento ekufunakala ukuthi sibe yisona ngokuthi wena usilekelele usinikeze amandla. Ukufasta kwakho ukuzila kwakho ukudla, ukuhlala emkhulekweni yonke into wena uyikhulekele. Mawukhuleka bakithi mina ngihlezi ngisho ukuthi once waqala waguqa ngedolo phansi wakhuleka, musu ukukhuleka njenganomuntu ogcina icala. Zitshela ukuthi manje njengoba ngiqala manje ngikhuleka, khuleke ngazi ukuthi okokugcina ngile emhlabeni ngibikela uNkulunkulu wami sasa ngiyahamba emhlabeni. Awuthi uma ukhuleka, ukhuleke ngazi ukuthi unikezwe nje lo 5 minutes ukuthi manje awubikele uNkulunkulu wakho yonke into ngeke uphinde uthole ithuba lokumbikela. Mina ngeke ngisho njalo bakithi. Once waqala wakhuleka musu ukugcina icala.
khuleka, zifundisa ukuthi ukhuleke ujule. Uyabona ukukhuleka kwakho wena ulola le nto yakho, ulola izithunywa zakho, uzilola lezimpi esibhekana nazo emhlabeni. Into yakho wena uyinika amandla. Kwesinye isikhathi ungaze kuthiwe khona into oyenza ngayo kanti ingekho into oyenza ngayo, wena uguqa ngedolo phansi bese uyakhuleka. Wena izithunywa zakho zipha ukudla ngokuthandaza nokuba nenhliziyo emhlophe nokungabi namagqubu kakhulukazi. Leyo nto yenza ukuthi izithunywa zakho zikwazi ukumbatha. Ithi uzimemeza uyazi ukuthi enhlizweni imhlophe, noma ngabe kwesinye isikhathi siyazi sike siguqe phansi ngedolo kunezinto eziyikhala enhlizweni zethu, siguqe phansi ngedolo kukhona ubuhlungu esibuzwayo, kodwa ithi ubuzwa lobo buhlungu kodwa uzama makhona isigaxe ukuthi usidedele. Khona into yakho izokwazi ukukusebenzela. Ezinye izimpi bakithi akuzona ezethu. Ngeke ngithi ezinye izimpi ke kufunakala sizinikele ezithunyweni zethu, ezinye izimpi ufuna sizinikele emadlozini ethu. Kodwa nawe ithi ubanikeza lezo zimpi, uzinikela kubona, bapha amandla. Hlala iguqa ngedolo phansi ukhuleke, upha amandla into yakho. Ziningi izimpi esibhekana nazo bakithi. Ziningi ngalendlela esimanga kodwa zidinga thina. Lezi zinto esibheka nazo zidinga umuntu okhuthele. Kakhulukazi kamoya mangabe umuntu ongakhuthele usenkingeni bakithi. Ngoba izimpi shuthi wena zizokushaya phansi ngoba uzohluleka ukufida into yakho ukuze izokwazi ukuthi kulwele. Uzohluleka ukupha amandla izithunywa zakho ukuze zizokwazi ukuthi zikulwele. Thandaza, zila ukudla. Ukudla kubaleki bakithi. Akuthi ukuthi uma ungadlanga izinsuku ezibili zilandelana noma ngabe ubambe ibhande kusukela ekuseni nqamla ngo6 kwamba uthandaza udla usuzophuma umphefumulo. Wena uyazisiza. Khona yazi ukuthi mangabe into yakho usuyitraine kahle, usuyijwayeze ngempela ukuthi uyayikhuleka, uyipha amandla. Khona izinto osheshe ukwazi ukuzibona ukuthi hayi mani nansi ingozi. Khona izinto osheshe ukwazi ukutshengiswa zona ezizayo ezingalungile ukuthi nansi impiza. Kodwa ngokuthi vele usukuhlala edolweni uguqa ngedolo uthandaza, uzibone lezo zinto izigcine zingafika ngabona, uzibuza ukuthi ngoba le nto ngiyibonile ukuthi bizothi mayifika kumele ifike izonqoba, kodwa ngiyinqobe kanjani? Kodwa ukwazi ukuyinqoba lo mpi ngoba uhlale emkhulekweni. Usutshengisiwe ukuthi nansi impiza. Asiboniswa ke ngendlela ezifanayo. Omunye uyayithoka izinto, omunye uyathonga ebusukelele. Atshengiswe izimpi abhekene nazo, atshengiswe abantu bemjaha, atshengiselwe, etshengiswe yonke into ukuthi nansi impi isendleleni. Kodwa kwesinye isikhathi lezo zinto ukuthuka ukuthi ngoba ngibonisa ukuthi kugcine ngenzakalanga yindaba kanti ungazibuza ukuthi lezi zinto kwesinye isikhathi ozibonayo ebusuku ozithongayo otshengiswa zona, kodwa uthola ukuthi kwesinye isikhathi zigcine zingafikanga kuwena. Kwenziwe yini ukuthi lezo zimpi zingafikanga kuwena? Angithi sezinqotshiwe ngale ngokukamoya. Sekugijima izithunywa zakho, kwagijima abantu abakwembese bayinqoba lezi zimpi nokho bekade benabo abadla kodwa ukutshengisa ukuthi nansi ukuthi nawe ube aware ukuthi khona impezayo. Mangabe umuntu kamoya isikhathi esiningi ngoba usuku ukhuleka, uhlala kakhulu Thokozani edolweni ubikele uNkulunkulu wakho, umemeza izithunywa zakho, inkinga eziningi zivamise ukushabalala. Umkhulelo ngihlezi ngisho ngithi usilwela izimpi esizaziyo nesingazazi. Kunendawo esiphunyuka kuzona esithi masibheke emumva singazi ukuthi siphunyuke kanjani. Siphunyuke umkhuleko. Akuyona yonke, akuzona zonke izimpi ezodinga imithi esizokwazi ukuthi sidlule kuzona. Akuzona zonke izimpi ezodinga imithi. Khona izimpi ozosebenzisa imithi uzukhathale, kodwa manje zingadluli, zingapheli, kanti kudingakala umkhuleko wakho. Kudingakala ukuthi wena ukholelwe kulento nayo. Kudingakala ukuthi wena uthembe izithunywa zakho, ubese kule izithunywa zakho nasedlozini lakho unikela kubona yonke into, kodwa futhi ubukhuleka ucela ubapha amandla nabo ukuthi bakwazi ukulwela. Kunezimpi bakithi namhlanje njengoba ngisho ukuthi kunezimpi ezidinga umkhuleko. Kuzomela ukuthi enene isithunywa sakho wena ukwazi ukuthi usipha amandla ngokuthi ikhuleka, ngokuthi ithandaza, ngokuthi zila ukudla. Ekuzileni kwakho ukudla kwesinye isikhathi uzame ngazo zonke indlela ukuthi ube umuntu oclean. Kuphinde futhi isikhathi esiningi ukuthola ukuthi mangabe
unezitho eziningi ungizwa ngithi mina enene kukhona izimpi isikhathi esiningi ongezozinqoba ngemithi angikhathali. Khona izimpi ezinganqobeki ngemithi noma ngabe uyazibona ukuthi mina ngiyashaya ziyashaya impela ngemithi kodwa bese uthola ukuthi azidluli lezi zimpi asipheli zidinga umkhuleko ukuze zishabalale ziphele zingaloke zivuka. Ngisho ikhandlela elibovu liyasiza. Thatha nje amakhandlela akho amathathu ngisho abebovu. Mina ngeke ngithi uyakwazi nokufaka inaliti bakithi kodwa ngeke ngithi ngibone ngazi ukuthi sekuthakathaka ukuthi mase kufakwe inaliti. Kodwa nje amakhandlela akho emathathu ubike ukuthi uNkulunkulu uthe ethunyweni zakho uthi azinqoba izitha. Uloku ubelesela ukhuleka lamakhandlela akho uloku uvuka ebusuku ukhuleka emakhandlela akho uthi akunqotshwe izitha zakho zonke uthi aziqheliswe wena uthi ongazaza ziveze obala uthi bese beyaziqhelisa athi mephela amakhandlela akho njenganomuntu wena osuke unqoba izitha thatha amakhandlela akho wasakaza walahle ngaphandle kwesango noma walahle emgaqweni ngoba usuchitha izitha zakho ukuthi izitha zakho asisakazeke. Abanye abantu abakholelwe emakhandleleni nanokuthi omunye umuntu mawusebenzisa amakhandlela ukabone ngazi ukuthi ushuthi wena umuthi awazi. Athi uMakhosi usibanibani uyalela usibanibani amakhandlela kanti into zabantu asifani. Khona into yomuntu othi mebheka ubone la idinga umuthi. Khona into yomuntu othi mawebheka ubone ukuthi le idinga umuthi. So ekusebenzisana amakhandlela khona abanye abantu abawathatha kancane kanti ayasebenza. Mina ngiyawazi. Khona abawathatha kancane kanti ayasebenza. Kodwa ngeke sivikele ukuthi khona ngeke sivikele ukuthi khona azomsebenzela khona angazomsebenzela kodwa mina ngithi ayasebenza ngoba ngiyawazi. Uma uzojula emkhulekweni uzomemeza indlozi ekuphethe uthi abakunqobisa izitha ngaphandle kokuthi uzothatha umuthi kwesinye isikhathi ushaya umuntu. Umcelele nje kuNkulunkulu wakho umcelele edalweni zakwini ukhulekele lemposi ukubhekene nazo ngaleso sikhathi uthi ngicela ukuthi izinqotshwe. Khona abasizakalayo futhi kuyasiza. Kodwa ke ngidlule lapho kungekho lapho kakhulu sami namhlanje isihloko bengikusona kabakithi bengizothi namhlanje khona izimpi bakithi ozozinqoba ngokuthi ukhuleke nokuthi isithunywa sakho sidinga ukuthi wena usipha amandla ngokuthi khuleka ukuze into yakho izokwazi ukuthi ithole amandla musukudika ibali emkhulekweni. Ngicela singadiki ibali bakithi ekuthandazeni singadikibala zonke izinto ziningi inkinga esihlangabezana nazo. Ziningi kodwa uningi mhlawumbe la singadikibala khona endleleni kodwa singadikibala ekuguqeni ngedolo sibiza uNkulunkulu wethu asingadikibala endleleni sibiza izithunywa zethu ezisembethe sizibikele indaba sizipha amandla ngoba khona lazi sinqobela khona kwesinye isikhathi nesigcina singabonanga singazange ukuthi sinqobe kanjani. Sengikhulume kakhulu bakithi. Ngizocela ukuthi namhlanje ke bakithi bese ngima lapho ake sikhuleke bakithi ake sithandazeni bakithi. Thokozani.